Ngiyabingelele igama lami uSiphiwe Ngontombela bengicela nje ukuthi uqale ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze uzothola okuningi okwenzakalayo bafowethu. Ngingukhumbuze futhi bafowethu ukuthi ukusubscribe akumoshi idatha bafowethu kodwa usuke uyibeka emathubeni ukuthi ube umuntu oqala ozobuka umbukiso esiwupostayo ngoba yiningi bafowethu izinto esiyipostayo experience nje ulife mhlawumbe ezinye izinto ke uphakathi kwazo nokuqwashiseka nje bafowethu. Khumbule futhi ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ulike, comment, ushare ukuze uzobona nabanye abantu abangawuboni umsebenzi. Bafowethu, siqhubekile nje bafethu siqwashisa abantu ngama shows ethu, siqwashisa especially youth. Lama shows awabantu abasebancane abasakhulayo njengamanje sikhuluma ngonalo uqweqwe eseduze kwalo njengamanje qhawe. Qhawe khamba kanjani? Siyaphila bodi njani? Siyaphila khawele sizwe. Sikhona. Ya. Umfowethu ubani wakwabani S9 mhlawumbe? Igama ngusabelo ngwangcobo ngisuka eMeville. Awusuka. Ya. Qhawela kithi udabuka eMeville khona? Ngisokhona eMeville. Wazalelwa khona? Cha, ngokuhlala ngila eMeville kodwa wale empangeni. Sempangeni? Ngihlala empangeni. Ya. Wasuka empangeni? Ngasuka empangeni, base ngisondela amatoho la. Ya. Sengemngawa. Manje uneminyaka emingaki? Iminyaka enginayo u30. Ya. Ya, iminyaka u30. Ngiyaxaya impela unentshebe anginantshebe mina. Hayi. Ukhonyana lokho intshebe. Awusuka. Hayi ngiyakuzwa qhawe mfowethu. Awusharele mfowethu nawe experience yakho nawe nje ukuthi ubala umuntu waqeqayo ngempela wazwa ukhipha uvirgin ngoba uyivirgin. Ungasho ukuthi ngivirgin angiselona. Ya. Kwangikuhle mntaka baba, kwangikuhle. Mina ngicabanga lelwasuku loluyana. Inhliziyo yami ayikutholi ukuphumula. Ngicabanga lezi inhlungu lezi engabhekana nazo ngayilalanga. Kodwa ngichazile kanje naye mntaka baba. Kwakuyisabatha ntambama. Sizwe silungela ukuthi sizoya enkonzweni nobaba ngoba umfundisi. Umama lo oklina legcekeni njengoba umaye buyangena ebusuku nje. Shuthi lo sisi lo osebenza legcekeni wathi angenza athi ngiyagula ngoba khona into afuna siyilungise kusasa. Bangangichazela ukuthi into esoyilungisa. Ngamchazela ubaba ukuthi hayi futhi kusasa ngeke ngikwazi ukuya enkonzweni ngoba manje ngizongathi sisama sikho right. Okuyisonto ngakusasa. Kuzoba isonto ngakusasa. Hayi ubaba ke yamphatha kabi le nto ukuthi ngeke ngiye esontweni kanti ujole ukuhamba nami namabhayibheli waphathelwa yimini zonke ikhoma zakhe. Hayi kulungile ke mfana wami ngeke ke shothi uye enkonzweni kusasa. Hayi kwasa ngakusasa wahamba ubaba. Kuthe ngekhathi wafaka omunye umdlalo onabantu abancunu la ngahlala phansi wangihlalisa phansi wathi ngubuke lo mdlalo lo. Ngiyabuka bayabambana abantu bayabambana nami lapho ngisamncane ke ngithi iminyaka yila ko12 bayabambana abantu ngithi ngiyasukuma athi hayi hlala la mfana wami khona into ozoyibona ahamba ngilandela amanzi athi angiphuzisa athi angehlisa umoya engawehlisa umoya ngaphuza ngathi ngiyezwa lo mama lo wangibamba wangibeka la wangigijima ngolimi zonke lezi ndawo wangigijima ngolimi konke la ezibeleni. Hayibo kwenzakalani ingavele ngaqonda straight ke lapho kwamina ngaqonda nto qonda kanjani? Cha umzimba usubopheneke manje njengoba lokho engikhotha nje uyangikhotha uhamba nami emcala uyehla wazongikhumula wafika epipini. Hayibo Kwalona walikhotha wavela wakhumula wancunuka wahlala phezulu kwami ngale ipipi engishova wagibela phezulu kwami. Engena la ngobulili bakhe ngithi ngiyabuka yini le yabo umzimba wakhe khona into emkanje angazi ukuthi yini le ngiyibona lapha sengiyibona manje ukuthi lento sengiyayibona ukuthi kwakuyini. Yini le nto le yini? Ubulili bomuntu esifazana. Kanje. Kodwa la ngaphambili kunento engathi ziyalenga. Wangishova umama wangishova wakhathala shuthi naye wahamba ongifaka emanzini kunemaswini aye lapha ekhaya. Sangena phakathi wangigeza wathi ngingabatsheli abazali bami ukuthi sike senze into nje. Wangiphakela sadla kahle sabuka iTV Asayibuki lento ade siyibuka ngoba abazali bayabuya ke manje.
uyafika ubaba ngikhathele nami ngiyagulayo manje angazi ukuthi ngiphethwe yini sengibuza kubaba ukuthi hawu uzizwa unjani ungiphathela amaphilisi wagwinyela amaphilisi asangilala ya mase ngiyalala uma ngilala ngiyavuka ulalo sisi lo naye wenze ngathi ungigadile manje ungigadele ukuthi ngoba ngiyagula nabazali bahambe ngigadile shuthi ngizasiboya sesimo leso manje lento le eyenziwa yilasisi ayifuni ukuphela la emqondweni nami ngahlukumezeke ngazi ukuthi ahlahle wayidlwengula kahle kahle ya wengidlwengule ngoba manje lento ihlale ibe khona noma sewashona yena kodwa ihlala ibe khona lana angisayinaki indaba yeintombi manje la ngilimala khona ngenxa yokukhumbula le yanto leyana ayindaba yeintombi angisenandaba manje yakulimaza yangilimaza kakhulu mabhuti le yanto yangilimaza kakhulu yabo inhliziyo yami ayikho right ngale yanto angazi ukuthi sengenze njani manje usunazo manje intombi manje kuyafana ngoba angisayijabuleli indaba yayazi ukuthi intombi angisayijabuleli kodwa wake wazama kodwa ngalana ke kwabanye abantu besilisa mhlawumbe ngoba mhlawumbe ungathola ukuthi laphe njengoba nje ungasayijabuleli intombi mhlawumbe kumele uthole abantu mhlawumbe sekuphambene ubulili wakwashaya umuntu wesilisa lutho indaba ikhona la kulo mama lo wangiphazamisa ngokwenhlelo sothando ngoba ngisayingane manje kodwa kumele ubuzame kodwa ngala kumuntu wesilisa ke hawu ngeke angiboni ukuthi ngingahlala kofuze ngikhuluma nabantu besilisa sithandana nabo hawu cha phela ngithi phela njengoba ula eThekwini nje koMevili uyakwanje ukuthi hayi nishayane nje mhlawumbe naleyo genge leyo cha nginalo uthando labantu besifazane inkinga iba sekutheni uma sekufanele singene kule nkonzo le ekuyiyona ekuthiwa yasebusuku ya kuvele kubuye lo mama ke manje kuvele kubuye lo mama lo kube ngathi nje lento isiyenzeka futhi uthole ukuthi lo sisesinaye la engithandana naye yabo lento bekade sithi siyayenza mhlawumbe yabona sengindwazile nje sengindwazile nje azange ngibuze hayibo kanti wenzakalani usakhona nje uthole ukuthi useze uyahamba umuntu angisanakile kwamina ukuthi hayibo lo muntu ngoba bekade lana segeze wagoduka wavela wadikila sedikilile ngoba manje ngindwazile inge ngibheke nayo nje usho nje mhlawumbe masingabeka nje ngibeke nje umuntu osimame la akushuke nje akukhotha nje inkinga meke kwabuya lo mama lo uyena nje ongiphazamisayo uvela bela angazi sisingena nani mfethu ukudlwengula mfethu esikoleni wawunjani mfethu udlwenguliwe hayi angaze ngibe right kahle hle noma bengiphasa esikoleni kodwa benginako ukuthi wadlwengulwa wena lento liyisa khona and angibikela ngamuntu futhi akuselula manje ngiyikhulume kubazali bafethu ngoba msekho lo muntu kakhulu bafethu lento manje kubazali akwazi batshele nje abazali indlela lo mama lo ebengiphethe kahle ngayo nawe ubusu enjoy kanti akuthi bengenje ubengincenga ukuthi lento le angayidlulisi kahle ubengiphethe kahle ngoba into ebengiyifuna benginika into ebengiyifuna benginika kodwa futhi benishayana futhi angithi ngoba wangishaya ngalela langa benishayana kodwa bephinde futhi angaphindi wangishaya kanye nje kanti vele sekusondele izinsuku zokuthi ahambe emhlabeni kodwa kumele ubazame ngempela ngoba ungathothi ifeeling yabantu besimama usenayo usune abantu besilisa uyayibona into leyo kumele ukubazama abantu besilisa ngeke insizwa yakopholobo yezinto enjalo ungavuka amafuza ame ngenyawo hayi angiboni inkinga phela ngithi njengoba ungabasebezwa ngisho abantu besimama ngiyakutshela mina kumele ukuzame cha hayi ukuthi uyazama uyezwa nje mhlawumbe uthole mhlawumbe nje uthole nje abanye abapitsho zawo la ukuzame mhlawumbe ukuthi awubambe nayo ihagi uyabo hayi mina njengensizwa yakaZulu bayilokhu wagcina ngalo danger ukuthola intombi ngiyaba nazo bafu inkinga meke nje saba ndawonye ngivele nje la kugcwalelwa umuntu lo uthole ukuthi sengindwazile azahamba umuntu
angisazi ngeze njani-ke manje ukuze lo muntu asuke la emqondweni wami ngiqhubeke nesimo sami ngoba ekhaya kulindele ukuthi ngibe nomuntu okuthiwa umakoti ozosiza umama lapha ekheshini. Ngazi ngifikisela ngenyembezi sho ngiyacabanga ngifikisela ngenyembezi ngiyacabanga ngoba angiyena lo muntu lo wagcina nje wena ukuye ekamereni angisayi-enjoy lezi zinto lezi angisayi-enjoy lezi zinto zokuya emakamereni angalimala kakhulu mfethu uyabona nje mingatholi usiza ngazi mhlawumbe ngani ngawusizo lwane ezodawa ukuthi kusuke lo muntu lo la emqondweni wami ngiqhubeke ngoba le nto lokuchazela bafu ukuba nentombi ngiyaba nentombi ingivakashele uma sifikile la ekhaya mhlawumbe ingangicabula kodwa emva kwalapho iyovele ngicabange leya nto ukuthi lo sisinayo eqala wangicabula wasenza le nto le yokungikhotha-ke manje na manje bekubuye yena la ngilimala khona angisakwazi ukuqhubeka nezinye izinto mayicha ngithi mina ucansi waligcina nini wena hayi angisazi into engingasayazi nje leyo wagcina ngalwadeka ngiyabona ngasho ukuthi kwakuyileya minyaka leyana ngoba emva kwalapho intombi yafika ngiyantwazi yahamba intombi yafika ngiyantwazi yahamba bakithi hey bese iqhawe angiyazi lento iqhawe leli mfowethu iyazi bese ngiyakuzwela mntaka baba hayi uma ukuthi inkonzo nje awusayazi inkonzo angiyazi inkonzo manje uyingisho ukuthenga abantu abathengisayo awukazi wazama nje ukuthenga abantu abathengisayo angaze ngayizama leyo nto kumele uyizame uzodlula la enakhunjeni nguzamele mame la enakhunjeni elento le ayi ndakababa mina ngisathukile mana ngisho ke ukuzenza ke ngicabanga ukuthi mhlawumbe mana uma uzenza akunayo inkinga hayi angiphazamiseki lapho uyazenza angiphazamiseki la hayi anginankinga ke lapho manje pho wayipho utheni kade hayi angikwazi ukwandisa isibongo sakithi ngokuyithinta mina hayi ngeke sane isibongo ufuna namapho uyayishaya nje mfethu kodwa ukuyithinta akwandisi isibongo yes kodwa uyayishaya kodwa hayi anginankinga umfana omzulu phela mina ngiyayenza lento uyayishaya nje 4-5 ngiyayenza lento anginankinga anginankinga manje uyamcabanga lo mama lo mushaya uyabuya kodwa ngisho sengiqeda-ke lapho sengiqeda anginankinga inkinga umuntu ozongiphazamisa hayi umuntu umuntu uzokuphazamisa hayi umuntu yangiphazamisayo mezoba la nami ngibe la emphetheni hayi ngiyaphazamiseka mntaka baba manje mhlawumbe uyenza kangaki nje mhlawumbe ngenyanga le kwethinto hayi into engenankinga le mhlawumbe ngiyayenza kabili kabili ya ngoba mhlawumbe uyenza mhlawumbe makusuke kukanjani mhlawumbe khona into usukuyicabanga noma mhlawumbe usuku kanjani kuyenzeka mhlawumbe kube khona into engicabangile bese ngiyayenza yabo cabanga lo mama lo hayi la mama ngiphazamisa namanje ayangiphazamisa ngazi ngesonto yenza kangaka ngesonto hayi angibali lento leyabona nje mhlawumbe enyangeni cha ngise ngibuza ngesonto mhlawumbe ngiyayenza usuku olulodwa ukuze ngiyaphinde mhlawumbe mengenze namhlanje kulesihlanu mhlawumbe ngishaya ngilala phinde ngivuke ngishaya ngoba nginawo ukuyibuka emavidiyweni lento leyo ngibona ukuthi hayi labantu laba baxabana nilo umuntu angixabana so ngesonto wena kuyenzeka nje ngesonto uyayishayela nje mhlawumbe nje noma ka-10 ngesonto hayi yenza mhlawumbe kawu-4 ngesonto kodwa nje usuku olulodwa ngenza kabili usuku olulodwa yabo esontweni usuku olulodwa wenza kabili ya a day nami yabo nje mhlawumbe ngo-8 ebusuku ngihambe ngiyolala hayi ngiyayenza mhlawumbe ngiphinde ngishaye mhlawumbe ngo-9 ngithi yabo uma sengiyalala bese ngenyanga iba u2 ke yawo yabona sengenza okwesibili la ikawe usho ukuthi wena njengoba ujenza kabili nje ngosuku usho ukuthi 2 4 6 8 10 shuthe niyenza kawu10 ngesonto muthi shuza ngazi bafa ngibali mina lento ngiyayenza nje ngoba manje ngiyaba nestress salo muntu lwana mase ngiyabo ngeunye kuyenzeka ngicabanga yena lo mama lo ukuze
ukube nje ngaya esontweni ngaba yenzeka ngithi kanje yeah yabo. kodwa ke i-right le mpahla uma uyayisho nje Hayi ayinankinga yona. sengisho ukuthi uyayincamela yona kunomuntu esimama Hayi ngiyincamela yona kunalento eyenziwa uyayincamela leyanto kunomuntu esimama ya i-right yona. Ya isi-right ke yona manje ngoba yona ayingiphazamisi. Hayi ngaphazamiseka kakhulu ngangangidala nokuthi ngikhishime ngolimi kanje ngishovu kanje angaphazamiseka kakhulu. Bafowethu eish yo mfowethu ngiyazi ngakuzwela mntaka baba yazi Ayish. Manje mfowethu nje siphethe isifundiso mfowethu ongadlulisa mfowethu emakhaya mfowethu kubantu mfowethu eish Hey. Into engayisho kubantu ngathi abantu abahlonipha abazali babo. yeah Mebehlonipha abazali babo bangezwa ngabantu engabona abasekhaya mebe bayala ngokubalekela isonto. yeah Ngoba mina ngibona ukuthi ukube ngalalelo ubaba methi asesontweni ngaba yenzekanga lento le ngoba ayothi mina ngifike esontweni ngicela izinto mhlambe elonke njengoba ngabalekela ukuya esontweni kanti ngibalekela ukuthi ngingena enkingeni. wena umbuzanga yini ukuthi why wena uthi angisali wena ngavela udidisa umuntu Umethi khona into afuna siyilungise. Ngabona ukuthi mhlambe lento le afuna siyilungise yinhle izongijabulisa mina abazali bengekho ngithi yabo kanti ufuna ungilimaza abazali bengekho ngithi yabo ngaba naleyo nkinga manje ngiyathola futhi inkinga ngeke salungiseka. Awubatshele mfethu ukubaleka kokushaya mfethu indlwabu nje mfethu ukubaleka kwayo lento leyo yokushaya indlwabu isiza ngokuthi alikho icala engathiwa livuliwe uzoboshwa uboshelwe ukuthi udlengula umuntu ungadlengule umuntu sokuwo kwakho sozenzele wena yeah so nje ibalekile abantu abeshaya impela indlwabu kunokuthi badlengule abantu ibalekile indlwabu. yeah iyaphilisa nje uyazacisana nje wena udlaka kaki nje hayi iyaphilisa yeah kunokuthi nje uzoboshwa indaba ukuthi udlengulile yeah ngcono vele uyithinte wena yeah. Hayi bafowethu ngiyethemba lapha emakhaya nizwile bafowethu siyacela ukuthi abantu beqinise ekuyisizeni njengomfowethu echaza nje ukuthi abantu abaqinise endlwabeni bafowethu ukuze beyeke ukudlwengula abantu abayeke ukudlwengula zwide KO abantu abayeke ukudlwengula bafowethu abathinta indlwabo yabo ngiyabonga ukuqhawela kithu yeso Siyabonga bhuti uNkulunkulu abe nawe mfowethu hayi siyathemba kanjalo ngiyabonga kakhulu mntaka baba bonga.